ibandla liyakuthi sikuthanda kakhulu uKristu, siyakubonga. Nkosi wawuhlenga umhlaba ngesiphambano sakho. Sikuthanda kakhulu uKristu, siyakubonga. Bekani uJesu ngomholi, holike nophi. Ngiyacela lonke ibandla libheke kwisakhiwo sesonto, sibheke nje isonto kanje. Jesu nathi, uJesu unathi ngomoya. Gipage yebo bakithi, yebo bakithi sombonga, Dumisulu lutuma izulu le uJesu ufanelwe, ufanele ubukhosi, yena wodunyiswa, yeye wodunyiswa. Yebo bakithi, yebo bakithi sombonga, lodumisulu loduma izulu lekene isi. Jesu ufanelwe, sufanele ubukhosi, yena wodunyiswa. Ngiyocela sikhuleke sonke, siyokhuleka sonke egameni lika Jesu, siyokhuleka sonke. Babona amandla onke. Masikhuleke. Ngingakufanisa nani? Ngingaqhathanisa nani? Intokazi yaseJerusalem. Mfanisa muni engawusebenzisa ukukududuza? Ntombi yaseZiyoni. Inxeba lakho lijule okolwandle. Babusisiwe abalilayo ngokuba bayakududuzwa. Inkosi yokuba ilanga lakho elingasashoni. Izinsuku zokulila kwakho ziyaphela. Njengokuba sibonga uNkulunkulu ngothando lukaMaria athanda ngalo uJesu, masikhulekele izingane ukuba zethembeke kubazali bazo. NamaKristu athembeke kuKristu nasebandleni lakhe. Khulekelani abazali abadunyazwa abantwana babo, ikakhulukazi mumbe asebephenduke izigebengu. Bakhulekeleni laba bantwana ukuba baguquke izinhliziyo zabo oshumayelayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, bazalwane, egameni lika Jesu. Ngalolu suku lwanamhlanje lapho khona sikhumbula khona ukuthi uJesu wehla waba inyama kade kwaba ukuphila kithi. Kunezinto ke bazalwane sise kule stage number 4 engibhekayo ukuthi ekufikeni kukaJesu njengabantwana bakaNkulunkulu siqonda izinto ezimbili. Okokuqala siqonda ukuthi uJesu waba uNkulunkulu, bese okwesibili siqonda ukuthi uJesu wathi uNkulunkulu kodwa wehla wahlala entombini uMaria, wambatha isiqu somuntu. Okuthi ke bazalwane uNkulunkulu wakwenzela njengobuthakathaka bengqondo yethu ukuthi bengeke uJesu bazalwane ehle ebe uNkulunkulu bese ehamba enza zonke izinto but kodwa embatha uNkulunkulu. Kodwa kwadinga ukuthi ambathe isiqu somuntu ukuze ubuhlungu bonke obenzakalayo kuye uMaria ebona benzeke enganeni yakhe. So ke uJesu ke uMaria ke umbheka uJesu esiqwini somuntu lapho khona ehlupheka ezwa khona ubuhlungu, ebona ubuhlungu
indodana yakhe yenziwa zonke izinto. Ngakho ke bazalwane, ngicabanga ukuthi usuku lwanamhlanje usuku lapho khona uJesu esifundisa khona ukuthi njengabantwana bakaNkuluNkulu siyembathiswa amandla, ngoba ukuze siqonde bazalwane ukuthi uJesu waba uNkulunkulu noma ukuthi uJesu wathe uNkulunkulu wambatha isiqu somuntu, siqonda bazalwane sikulengcenye yokuba abantwana bakaNkulunkulu. Asikwazi ukuqonda sifinyeleli kuleli zinga lokwembathiswa amandla, ngoba uthi uJesu uma ngabe sehamba nizokwamukeliswa amandla umoya ongcwele sefikile phezukweni ukuze libe ufakazi bami eJerusalema lonke naseJudiya kuze kube segcineni komhlaba. Asikwazi ke ukubheka le ndaba noma ukubona uJesu ukuthi njengabantwana bakaNkuluNkulu simchaze ngendlela ezimbili uma singamukelisiwe lawo mandla. Ngakho ke uma singakawamukeliswe lawo mandla bazalwane, kwenza ukuthi sibe neminingi imibuzo ebakhona, kwesinye isikhathi sigcine sesi-entertainwa ezinye izinto. Kodwa siyambonga uNkulunkulu namhlanje ukuthi uzosikhumbuza bazalwane ukuthi ubuhlungu angena kubo khona bazalwane uMaria wazwela kuye. Ngakho nathi namhlanje sizokhumbula lolo suku ukuthi ukuhlushwa kukaJesu bazalwane nathi kuzothatha impilo yethu, kuzohlengwa impilo yethu. Ngakho uma sicabanga ubuhlungu adlula kubo, kwenza ukuthi namhlanje bazalwane noma izimo zinjani kodwa singasuki kuye. Noma ngabe zikhona izinto ezenzeka kithi noma zenzeka kwabanye bethu noma zenzeka kwenye indawo, kodwa sikwazi ukwembatha ubuhlungu kanye nabo. Ngakho ke uMaria wahambatha ubuhlungu kanye naye uJesu. Ngakho sithola isithombe bazalwane ukuthi nathi njengabantwana bakaNkuluNkulu simbathe ubuhlungu kanye nabanye abahlobo bethu kanye nabanye abantwana bakaNkuluNkulu abakwezinye indawo, kodwa sembatha ubuhlungu nabo entweni abangena kuzo. Siyambonga ke uNkulunkulu ngalesi sikhathi egameni likaJesu. Amen. Nkosi, wawuhlenga umhlaba ngesiphambano sakho esingcwele. Sikuthanda kakhulu Kristu, siyabonga. Wathi besamuka noJesu bafumana umuntu waseKurene unguSimiyoni igama lakhe, evela emaphandleni. Bamthwesa isiphambano ukuba asithwale emuva kukaJesu. Uma umuntu efuna ukungilandela makasidele, athabathe isiphambano sakhe angilandele. Bekani ijoka lami phezukweni nifunde kimi, ngokuba ijoka lami lihle nomthwalo wami ulula. Masibonge uNkulunkulu ngalabo abalungele ukwelekelela basindwayo. Masikhulekela abantu base-Afrika njengokuba isiphambano sisho ekujuleni kubo. Masikhulekele intethelelo kulabo abangathandi ukusiza, beshaya sengathi abasiboni izidingo nenselelo yalesi sikhathi. Funa masibacelele isibusiso laba abahlupheka ngenxa yabanye. Shumayelayo. uKristu uyinkosi. Amen. uKristu uyinkosi. Sibonga uNkulunkulu bazalwane ngalomzuzu asinikezela kuwo ngalesi sikhathi samanje. Sikulesi sikhumulo sesihlanu. Ngibuka bazalwane ukuthi uNkulunkulu wasenza sabaluleka nathi singabase-Afrika, ngoba uSimoni ula eAfrika waseKurene. Ngakho ke asishiywanga ngaphandle. Kuvuka nje leli verse lapha kuLuke chapter 9 verse 23 ethi uma umuntu ethanda ukuzemva kwami makazidele, athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Ngibuka ukuthi sisemshikashikeni njengebandla
lokuthi kulunga amaplani kwakhiwe leli bandla. Into ezokwenza kuphumeleleke ukuba umuntu nomuntu athathe lesi sinqumo sokuthi ukuze iphumelele lento uthume mina uNkulunkulu, ungabe bikho uzobheka umuntu. Uma ethume mina ake ngiqaleke ngalenkonzo yokuyidela, sengiyidelileke bese ngithatha lesi siphambano sakhe imihla ngemihla ngimlandeleke. Uyasithanda uNkulunkulu, usethembile uNkulunkulu, yikho esenze siphila kuze kube manje. Kunesizathu sokuphila kwami, kunesizathu sokuphila kwakho. Ngakho ke njengalokhu umzimba unezitho ezahlukeneyo, sineziphiwo ezahlukeneyo. Uma kuba yilona lo wesebenzisa isipho sakhe, angasebenzise somunye, asebenzise leso uNkulunkulu amnike sona, egcineni kwakho konke luyodunyiswa igama likaJesu. Okhulekayo kakhulu Kristu siyabonga. yayingenaso isimo nabuhle ukuba siyibuke, yayingabukeki ukuba siyifunde, yayidelelekile, yashiwa ngabantu, umuntu wobuhlungu owazi ukugula, yeyiswa injengosithebezelwa ubuso ngabantu, asishayanga nto ngayo lutho, kepha yazithwala izifo zethu, yabentshatha ubuhlungu bethu, kodwa thina sathi ijezisiwe, ishaywe nguNkulunkulu, ihlushiwe. Yebo yalinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu, yaxhotshozwa ngobubi bethu, isijeziso sasiphezu kwayo ukuba sibe nokuthula, nangemivimbo yayo siphilisiwe thina. Siyenqaba ukwesula ubuso bukaJesu uma sehluleka ukusiza abanye. uMaria Magdalena wakhombisa uthando lwakhe ngokwesula izinyawo zikaJesu ngezinwele zakhe. Bakhulekeleni labo ukuthi ukuthalalisa kwabo kubaqhelisele ekwelekeleleni ababukelwa phansi nabashayekile. Masikhulekele abahlengikazi kanye nemibutho yezindela eletha kuNkulunkulu imkhuleko yezidingo zabanye. Masikhulekele futhi labo abasebenza kwabampofu nakwabakhishwa inyumbazane. Shumaye. Oh Jesus. uKristu inkosi, uKristu inkosi. Bazalwane, lapha esikhumulweni sesithupha ukhulunywa ngowesifazane owasula uJesu ngendwangu. Igama lakhe linguVeronica. Lo Veronica wayengesiye nakanye omunye wabafundi. Wathi nje come to show khona esixukwini esasihamba silandela siyofakazela ukubulawa kwenkosi uJesu. Kodwa esemsulile ngendwangu ebusweni bukaJesu, uJesu wavuma ukuthi umfanekiso wobuso bakhe usalele endwangini noma kuyiveyili. Ngiyafisa abazalwane ukuthi njengamakholwa, njengabamemukileyo bamvuma uJesu, ke sihlolisise ngalesi sikhathi sikalente
ukuthi ngabe impilo yethu inakho yini lokhu okuthathu okwenziwa uVeronica. uVeronica okokuqala, she felt the pain and connected with the suffering of Christ. Ngabe siyilo yini uhlobo lwabantu lokuthi sizwelane nabanye enhluphekweni zabo, singabacindezeli, sibahlanganyele nosizi. Okwesibili, uVeronica took a decision to move out of the crowds and walk alongside Jesus. Ngabe mzalwane wami, sofinyelela yini ekuthatheni isinqumo sokuphuma egcuwini? Injula yomkhuleko wethu njengoba senza lo mzungezo ukuba siyafisa ukuba ngesikhathi sethu nangamathalente ethu sibe ngabanye abazobalwa ekwakheni indlu kaNkulunkulu. Ngakube awusiyona yini ingxenye yabantu abababezele inqubekela phambili. uNkulunkulu uyakubiza ekseni uthi move out from that crowd, ngoba kunombono ubeke kuwe, kune message esehlizweni yakho ofanele uyidispense izosiza ekwakheni leli bandla. Okwesithathu, sithola ukuthi uVeronica wiped the face of the Lord, and the Lord allowed his face to be imprinted on the handkerchief of Veronica. Ngakube usawukhumbula yini umlayezo wokuthi sibiziwe njengamanesi? Ngoba uVeronica simbona lapha eadvance kuJesu eyomnikeza sigh of relief noma ibreather noma into yokuthi akathole nje ukuphefumula, ngokuthi amnikeze iduku, angacomplain abheke ezinye izinto njengoba iyenzile enye inkosikazi wesiteshini esisuka kuso, ukuthi yona esizwile ngayo lapha ukuthi yasebenzisa inwele zayo, naye wasebenzisa ihandkerchief. Ama-resources uNkulunkulu adinga ukuthi umkhonze ngawo, simnikeze udumo ngawo, at your disposal, awekho komunye umuntu, akuwe uwabeke kuwe. Uma ungasebenzisela udumo likaNkulunkulu uyedlula nawo kulomhlaba. Usho njalo omunye umbhali uMonroe uthi ayikho indawo ecebile njengasemathuneni, ngoba kwi-graveyard kukhona abantu abalele lamaphupho, kukhona odokotela kwi-graveyard, kukhona othisha, kukhona abafundisi who could not realize their dreams. Ngakuba usiyona ingxenye yokuthi abantwana bakaNkulunkulu ungabawayiphi, uzobanikezela uthando. Ngifisa ukuthi sekuphetha njengomzalwane, are you a true image of Christ? Are you serving Christ or you are serving someone else? uNkulunkulu siphile amakhaya ukuba siwengamele, kodwa okubuzisa usizo ukuthi ngelinye ilanga uzasibiza esihlaleni sobukhosi sichaze nangalezi ingane esayicela kuye, siza kuye ngenyembezi ukuthi siyitshelile indlela yokuphila ukuthi ayizukuphelela la, iphelele emaphakadeni. Amen.
Okwesibili, do you feel the pain of God's people assigned to you to serve? Abantu ababekwe esandleni sakho ukuthi ubahole, ngabe ubesula ngeduku elinomfanekiso kaJesu na? Ngiyakholwa ukuthi uJesu aze arelease into enkulu kangaka ngokucabanga kwami ukuthi azivumele yena ukuthi ayoba sendwangini yokusula yowesifazane, yingoba khona ubumnandi abuzwa ngalesikhathi imsula phezu kwamanxeba, phezu kwegazi, wasezededela ubuNkulunkulu bakhe uthi buhlale kuleli duku ukuze aqhubeke azesule ngalo, abuye asule nabanye bese baxoxela umlando ukuthi lo mlando lo ngawuthola kuJesu osindisayo. Do you perceive the mission of Christ about suffering, offering you the salvation? Do you perceive that the mission of Christ about offering salvation to you rests upon serving God's people with love and compassion? Uyaqonda da ukuthi lensindiso akusiyona yakho kuphela, kodwa kukhona abantu lapha ya out there singakabalandi, sizidalela umsebenzi wokuthi njengoba sinesifiso sokunweba isonto, esinye seyinqumo seyibofo zeviyo ukuthola bemunye okungenani ngonyaka ozomshumayeza amukele ivangeli. Sengcina njengenesi, as the nurse and the curer of souls. Does the handkerchief that you use bear or have the imprint of the face of Christ? Ngakube umfanekiso weduko oliphethe ekwenzeni umsebenzi kaKristu, ngabe ngalo abaphuculi nabantu obalimazi yini? Abekho nababhibhayo ngenxa yakho. uNkulunkulu uyasibiza namhlanje ukuthi amandla akhe siwabeke kuye, siwadispense. Nkosi, wawuhlenga umhlaba ngesiphambano sakho esingcwele. Sikuthanda kakhulu Kristu, siyabonga. Abazalwane bawuthi sikuthanda kakhulu Kristu, siyabonga. Sikhoneni phansi ngezandla. Nkosi, wawuhlenga umhlaba ngesiphambano sakho esingcwele. Sikuthanda kakhulu Kristu, siyabonga. Kepha yazithwala izifo zethu, yabe ntatha ubuhlungu bethu. Thina sonke esidukile njengezimvu, yilona lowo uphendukele endleleni yakhe. Usimakade wehlisele phezu kwayo ububi bethu sonke. Yacindezelwa, kepha noma yathotshiswa ayivulanga umlomo yayo, ngokuba yashaywa ngesiphambeko sabantu bayo. Isiprofethi uSisaya sisikhumbuza ukuthi inceku ehluphekayo yasithwalela sonke ububi bethu. Isisindo sesono samcindezela phansi, nakuba wayindodana kaNkulunkulu. Sikhulekela labo abacindezelwe yisono, abangaphenduki nabangenakuzithiba. Shumela. Yenhlanhla yokwazana yenhlanhla
wayelenga kulolu hambo esiluhambayo kubuya kimi ukuthi saba nenhlanhla. Haleluya. Kulesi stage sibona inhlanhla yokuthwalelwa. Inhlanhla yokwetshathwa. Elithi zikaNkulunkulu kepha yazithwala izifo zethu yabetshatha ubuhlungu bethu. Yingakho kubuya kimi ukuthi yeke inhlanhla yokwazana naye. Ngoba silapha nje bazalwane bami sinenhlanhla ukuthi hayi ukhona osithwalelayo. Azathi umunye umhlabeleli uyathwala umthwalo wami. Azathwale nami. Haleluya. Ngakho ke kulesi sikhathi bazalwane ngoba besikhuleka sibheka lesakhiwo kimina kubuya injabulo ukuthi awusithwalelwe. Naleli iphupho sesisithwalelwe uye. Hey webazalwane bami, waye wabathwala ehlane. Imvelo kaNkulunkulu yokuthwalana ayiqali namhlanje. Behambe ehlane wabathwala. Lithi zikaNkulunkulu ngesikhathi abathwele neingubo zabayiguganga. Ngomethwele ethwele usizi lwakhe alibonwa umuntu. Uyafihlana ube yikabunga elithelayo engathi seduze nomfula ngoba uthole uye. Uyathola nesimkhonzayo. Ufuna abantu abazomkholwa ukuthi uyathwalana. Lesi sakhiwo siyakholwa siye emazulwini sesiqaliwe. Ngoba osithwalile uyena oqalayo. Ingathi uyena oqala umsebenzi. Futhi uyena ozowufeza. Haleluya. Amen. Emandulo imvelo kaNkulunkulu kwathi ingane yiwile kwavela amadoda athi hayi ingane ziyavuka. Wawathwala namadoda lavuka iJerusalema zawize zemindonga. uJesu wethu uyathwalana. uJesu wethu uyetshathana. Nakho ke sengcela ufuna masimbona ukuthi siqaphele singafani nabantwana bakwaIsrayeli abasebe complain ehlane. Ngoba izoqala nje le project angingabibikho abazocomplain. Ngoba ngeke bayibone phela. Haleluya. Uma ngabe sizohamba simethemba sithi uNkulunkulu uyethwalana naleli iphupho siliphonsa kuwe ingathi uthephonsana inkathazo zenu. Ngoba mina njani? Hayi uyasithwalela. Isimile ezulwini. Isifuna amadoda azothi ngegama siyamindonga. Egameni likaJesu imile. Kodwa thina ufuna sithule njengaye. Ingathi lithi zaNkulunkulu wathula kwathi ngoba sekufeni. Ufuna abantu abazohamba bethule ungendi ukukhuluma kwantu kwenza. uNkulunkulu asibusise. Zimile indonga. Haleluya. Ngiyayibona seyimile. Ngiyayibona igalari ngoba uNkulunkulu wethu uyathwalana. Jesus. Sabantu phakathi kwabo kukhona abesifazane abakhala abamkhalela. Kepha uJesu waphendukela kubo wathi, madodakazi aseJerusalem, ningangikhaleli mina. Zikhaleleni nina nabantu benu. Zinhliziyo zabesifazane zadabuka kakhulu ngokuba uKristu ongenacala enqunyelwa ukufa. Maye ungathinteki kwethu nokungabi nazwelo kanye nokuba nenhliziyo elikhulu. uJesu wakhathalela abesifazane nabangaphendukile. Wayazi ngezinto ezimpi ezizokwehlela iJerusalema. Ingakho wathi babazikhalele bona nokubakhalela yena. Shumayela.
lapha uJesu ubona besifazane bemkhalela uthi-ke zikhaleleni nina nabantwana benu ngoba wayazi ukuthi usizi lisazobavelela labo abamthaphelayo nalabo abambulalayo njengoba lagcina livele nakuJudasi owagcine lahla konke lahla nanemali ayimnikele ngayo wayikhunga kangangokuthi nathi njengoba sibizelwe kule nkonzo esikuyo kufanele sibe yilabo abahleli kuye ngeqiniso njobethu uma kunje emthini omanzi kuyoba njani komileyo na ngoba ngempela ekuhambeni kwethu kufanele sime kumthandeni nasekwenzeni intando yakhe nalabo ababembulala wayebakhalela ngoba wayazi ukuthi kusenosiza abazobhekana nalo nosizo lisayovela ngisho nangesikhathi sokugcina lapho sekwehlulelwa amen khuleka masikhuleke Nkosi wawuhlenga umhlaba ngesiphambano sakho esingcwele sikuthanda kakhulu Kristu siyabonga ngingumuntu obone ukuhlupheka ngentonga yentukuthelo yakhe ungiholile wangihambisa ebumnyameni ungesikho ebukhanyeni ungakhele wangihaqa ngenyongo nangokushikashikeka ungihlalisile ebumnyameni njengabakade bafa nalapha ngikhala ngicela ukusindiswa uyafalela umkhuleko wami waphula amazinyo ami ngohlalwe wangembesa umlotha khumbula ukuhlupheka kwami nosizi lwami umhlonyana nenyongo uJesu ukhathele umzimba wakhe ubuthakathaka awunamandla isiphambano siyamsinda uyabhadazela awe okwesithathu siyazibuza ke ukuthi ngabe ukusinda kokhuni yini noma isindo sezono zethu esimuyisayo na nxa sicela intethelelo kuJesu sitshengisa ngokudabuka kwethu ngendlela izono zethu ezimdonsela phansi ngayo sikhulekela ukuba sikhululwe ezonweni zethu ezisigabhileyo sikhulekela labo abaluluzwa abalawululwa izidakamizwa labo abadidekileyo abadumele abaphelelwe yithemba nabadala abadinga ukusekelwa singakhohlwa ogogo bala eHoly Trinity bonke inkonzo yesakramente asebeyithola emakhaya uNkulunkulu abalekelele abanikeze abalekeleli abazoba nothando empilweni yabo angalisusi uthando lwakho enhlizweni zabo ozokhuleka akeze ngoba sizokhuleka sonke kulomnyango futhi ozokhuleka akeze mayifisa ukushumayela uzashumayela futhi ubana tizowakustage number 9 Likama lenkosi leyo yika pipili kameni kona oya usinisa Baba egameni lakho elingcwele phakamisa ubukhulu bakho simakade siphakamisa kasiphezulu umsebenzi ongako siwenzile ebandleni laseHoly Trinity Baba ongcwele siyabheka ukuhamba nathi ngezikhathi zonke sibheke izinhla zonke ngisho zezakhiwo uNkulunkulu wethu awushiye
ukanye nathi. Sibonga ukwenza ukuthi uNkulunkulu Inkosi wawuhlenga umhlaba ngesiphambano sakho esingcwele. Sikuthanda kakhulu Kristu siyabonga. Sebefikile endaweni ebizwa ngokuthi iGolgotha, okuwukuthi indawo yekhaya. Bamphuzisa iwayini elixutshwe nenyongo. Kwathi ukuba alizwe wenqaba ukuphuza. Babelana ngesipho sakhe, benzelana inkatho ngazo. Lokhu kwakungukugcwaliseka kwemibhalo engcwele, babelana ngesipho sakhe, benzelana inkatho ngesembatho sakhe. Cabanga ukuthi kunjani ukuhlubula umuntu ngesihluku. Kangakanani-ke ukuhlubula indodana kaNkulunkulu. Ababetheli bakaJesu bamembhinqa ngobuze bakhe, bemhlubula emzimbeni onamanxeba bengenazwelo. Masikhulekele abehliswe isithunzi, bejivazwa, bethukwa, nabo bonke okubulawe isithunzi sabo. Masicele uJesu asihlubule ukuziqhenya nokuzidla kwethu. Shumayela. Wow, sweet uKristu inkosi. Isikhumulo esikuso okugqama kakhulu ngaso ilokhu kube kuyimpendulo esiphethe ngayo inkonzo yokumiswa kwesidlo esingcwele. Lapho khona sikhunjuzwa ukuthi uJesu amasotsha amane avumelana ngokuthi azomhlubula izingubo zakhe bese babelana nazo, bamshiye emuva. Alibonge igama lenkosi. Lapha sikhunjuzwa ngokuthi ukuhlubulwa kwenkosi yethu uJesu ishiwe inqunu. Kuyesenzeka namhlanje kunezimo ezisihlubulile, kungaba izimo zesimo somnotho, kungaba izimo zenhlalo emndenini emihle, kungaba izimo zokusebenzisana
ezihle konke lokho bazalwane sibizelwe ekuthenini sikucele uNkulunkulu ukuthi njengebandla namhlanje are we not still addressing Christ ekwenzeni kwethu sekushiwo kuthiwa okusekhulwini kwesikukhulekelayo kuwukuthi sikhulise indawo yokuthi sikhonze sibe baningi ngabe abekho yini abanama-ulterior motives ngokukhulisa walesi sikhungo uNkulunkulu akakhohliseli uyakwazi ukuthi inhliziyo zethu ukuthi ngabe sishabasheka kangakanani. Is it about the cause more curing of souls or it's about our social or financial benefit? Kudingakala sicele uNkulunkulu wazalwane ngoba kufihlakele kuye ukuthi kungafiki ngathi zokuthi sekungena emsebenzini sefika sesisebenza bese khonakala abantu sebesebenzisa ikwemba zabo sebefuna ukuyibenzisa bona kungasekona lokho ukuthi we want to kill souls. Kuyenzeka bazalwane sibe nezinto ezahlukene ezidalwa yithi nezidalwa ngokukhulunywa ngabantu ezidalwa yithi ngamanye amagama we are called to reflect even on our own vulnerabilities. Kunezinto ezenza ukuthi samba exa noJesu njengoba besiloleka ukuthi samba eduze noJesu kodwa inkambo yakhombisi lezenzo zethu zingakhombisi ukuthi samba exa noJesu. Our own vulnerabilities need also to be prayed for and reported to God. Ngiyafisa sakuphetha ukuthi lendlu egcwele uNkulunkulu ngayo amagama avakushiwo ukuvulwa indlu yesono kuyethiwa eyawo wonke umuntu zize ibala nezigaba zabantu ukuthi bangene khona kuze kushiwo nanokuthi ubekwe ebaba kuthiwa ngisho nendindwa indawo yazo yiyo le. We need to strengthen sidinga ukuthi siphose amaletha edoctrineni bazalwane ukuthi ngempela siyaqonda yini iministry yethu ukuthi thina siyibandla labanje ibandla loNkulunkulu lihlukene kathathu kunebandla eselabalala elashumayela ezindaba labo basayibamba bese bayibandla eliyithi elicorrect kunebandla elinye elingakangeni ngaloya mnyango elidinga sikhuphe siyolala ngaphandle. Ngizwa spiritual depression kodwa ngethemba uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu aseqalile uyaphetha uNkulunkulu umsebenzi aseqalile uyazenzela yena futhi uzowenza ngama-resources akhe asebandleni lakhe ufika wadeposit yena bese ethi qala unikeze yena bese uyayibona ibanga zenzeka empilweni yakho egameni likaJesu. Amen. Sikhule.
bafike bambethela waphelelwa kanye naye neselelesi ezimbili, esinye ngakwesokunene esinye ngakwesokhohlo. uJesu wabethelwa phakathi kwazo. Imibhalo engcwele yafezeka yokuthi wabalwa nezelelesi. Ngokulula izandla zakhe esiphambanweni ngenkathi bembethela, uJesu wazinikela yena uqobo njengomhlatshelo opheleleyo wensindiso yethu. Umprofethi u-Isaya walanda ngesisebenzi esihluphekayo wathi, ngumuntu wezinsizi ojwayele ukuhlunga, kodwa walinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu, wathotshozwa ngenxa yobubi bethu. Sikhulekela bonke labo abasezinhlungwini, abahlushwayo, abayizimbaxa embhedeni, kanye nabagulela ukufa. Jesu zwana ngomsa Yeah.
Kristu uyinkosi. Sibonga uNkulunkulu bazalwane. Kusukela esikhumulweni sokuqala njengamanje sikhumulweni seshumi nanye. Kusho njalo nje enhliziyweni yami ukuthi Nkosi siphe ukulamukela. Sithi sesilamukele leli lizwi bese siyaqonda ukuze sithande ngoba ngiyithanda into ngeqondo. Ngibuka uNkulunkulu bazalwane lapha ukuthi kufika kuJesu khona abetheka khona. Manje ebetheka kuthobonzelelesi esinye ngapha nesinye ngapha. Ebethekeni kwakhe ngibuka ukuthi izono zami uyibethela la esiphambanweni. Izono zomuntu wonke nophansi nophakathi nendawo nonjani uNkulunkulu wonke umthwalele ubuhlungu bakhe wabuthwala. Uthi-ke njengoba ethola lesi siphambano nathi ulindele ukuba uma ngabe sizabe sithwala isiphambano size kuye size kuye konke kwenzeke kuye ngoba akukho ongatholakali kuNkulunkulu. Enhluphekweni zabahluphekeleyo uNkulunkulu seyiloyo uNkulunkulu. UJesu uzele bona labo kanye uzele nalaba mhlawumbe esingababukela phansi kodwa yena uzobalanda ukuba beze kuye. Nabahlushwayo ngenhluphekweni nezahlukeneyo ubathwalele usizi. Ngakho-ke uvuka nje lokho enhliziyweni yami ukuthi Nkosi selekelele ngoba njengoba sizela endlini umuntu nomuntu ozela endlini uze nje engakuthi nje uNkulunkulu ngifisa sengathi mase ngizwela kozomphako khona kuzoba umphako wosuku ngithi mangiphindele ukuba ngafani ngisengene kwami ngoba lokho bedinga uNkulunkulu basingenza